Ya. Ngathanda izinto mayelibhumi. Athanda izinto. Ngathanda imali. Okay, so unayo imoto? Ubaba kho yena unayo. Una Sala phansi. Kopo wena ema ka maoto ke go bona. Cha. Batho baby boy. Serious. Ha batho bona nka go tsala mos. Nka kuzala like. Serious. Wait. Ungazala mina. Batho wena. Qanise. Yeah. Singakuzama lokho yazi ngoThomas ngikhola ngokubona mina. Hola ngokubona. Ke sharp. Sharp. Ke sharp. Lalela buka yazini. Mzansi ke mnati. Thank you. Lalela. Bye. Ngikutshele. Sheshe wajaha. Ungakwazi ukuthi mina ngifuna ukuthini. So into espeedayo ngiyithandi. Ungathanda ukugijima ku fast lane. But I've been asking questions. Sakhuluma lalela. Wathanda ukugijima ku fast lane. Uzolimala. Sambe ngepace yakhe yabona ukuthi unjani. Hamba ngepace yakhe. Kanti nginjani vele? Lalela mina ukuthi ngifuna ukuthini nami ngikulalele ukuthi uzothini. Nalelo mntana wami. Buka. Cabanga. Buka. Yazi ngizwe bathi ogogo sebathanda ama Ben 10 ngizwe bathi yazi asiyeke leyo. Ubona gogo na? Ke tlo ba gogo wa Slay Queen. Akere Mzansi yes. Slay Queen wena. Gogo wa Slay Queen. Serious. Asibangibona wena ne. Ngicabanga 10 rand yokugibela, ilocal 20 rand yokugibela, ijozi, imali yokugibela, ibhasi mangihlanganisa zonke lezi zinto lezo. Shoot wena lonke lo mthwalo wazi ukuthwala uyi1 wena. Angazi ukuthi kunjani. Slay Queen orini ay. Ngithola ibhasi, baloyi, tekisi konke ngefana so. Hayibo. Sorry sonke kodwa ngithola nje. Slow man, ngihlisa amaphaphu. He said something about respect. Do you think this is respectful? I don't think so. And I'm thanks. You are my mama Zulu. Kasongo yeah. Mungari nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Saras. Ufuna ngigcoke skate njengawe. no. Ngosama ngenzi kanje phela mangigcoka ngigcokela wena ngigcokela mina. Uwex ayibathanda. Uwex awungosama phela mangigcokela yazi yangigculaza. Ayimthandi futhi umfana umshodi omhlophe. Ngoba ngileyo nto mina. Red flag. Red flag. Yeah. Oh, konje ama red flags uthola kuphi? Sothola egroundini noma sothola Ufuna ukuthi. Akhona inkinga nasemsebenzini khona ama red flag wakhona. You're supposed to care, but I mean, you're a human being after all, isn't it? I am human being with my own perspectives. Feelings. Okay, I'd rather catch the flu than to catch feelings with you. Okay. I guess I have nothing to ask then. I'm like, so far, I'm fed up with this thing. You fed up? Well, I'm enjoying actually. I'm actually enjoying this. It's gonna end good. Well, In a bad way. I guess you are enjoying and I'm not. I'm not happy to be here actually right now. You're not happy? Anyone can take me off the misery? What? What? Mr. Director. Yang seunyakang. Look at you. Bye. Yeah, that's what ngifuna umntwana wesikole. Ngathi ufuna umuntu onjani? Umuntu osebenzayo. Ngifuna umuntu omatured, umuntu yabona umfana ukhuluma kakhulu njengawe akafuneki. Because like ngizoyapi nomfana ukhuluma kakhulu. Ayikho into leyo. Okay, sure. Funa wena, futhi uyazazi ufuna ngiyapha. Ngiyazazi ukuthi ngifuna. Yeah, you like the way you go yet go baby. I like the how did you like Yeah. Kawani mnalaki. Yabo kawani manti. Sometimes yaphela manti ngaphuzanga. Hayi shukuthi umnamanga wena unophe iphuzi pay sothi imali kantanga. Chimla. Hayi shukuthi so ngafona ngithanda makeup. Afoda. Echo afodwana la. Asafodana bo sabambisana kule ngikampani mesibambisana. Kumele kube bambisana. Type intelligent. Dark. No beard.
Cut and die, yeah. Ungamrate ungaki mawubheki? Ngangitha 5. 5. Oh, 5. Ngaphathana naye. Angithani. Ngithani lami ngithani. Bara ngifuna wena. Ufuna yena. Udasho. She's guy with the exole, but it's maybe like, you know that type of looking forward for. Yini wena ufuna amayelobholo? Hey, sure. Isho ufuna amayelobholo. Kontenga twakenya nyana. Was my friend child. No, if I'm ngayifaka for today, I wanted to come in because I wanted you. Utakwazi the way. Well, that's great. Yakuza. Sisi vibe yakune nyi vibe man ngizole.